Duthuko! Duthuko, kazi khona nilengane Nkosi yami. Hey, ngoba kwakulomuzi. Duthuko! Hayi kuyoba yikho, ungabi kuphi. Hayi kushuthi impela akukho umuntu vela ekhaya. Wena Duthuko! Hayi. Hawu, senimemezela kangaka dadewethu. Kanti ukhona. Sengimemezile phela bengifuna ingane ikhiphe impahla lana. Ngithi kushuthi akukho umuntu. Phela mina ngiyaxakeka mthi ubani lo memeza kangaka bengingazi ukuthi uwe mina bengakulindele. Hawu kodwa mntaka mase kumele ngisho mangizofika la ekhaya ngeke ngisafika nje ekhaya ungazi. Cha phela mina abengingazi ukuthi uyeza futhi ke ngelinye ilanga ngisho ukuthi sengiyobhula ukuthi hayi ke uyeza kuNduni. Hayi sengikhona ke ngane yakwethu cha ngithe angeqe nami umnyeni wamakazi nje ukuthi ngila. Ngivele ngathi angijombe nje ngizobuza ukuthi kwenzakalani izingane ezingifonela ziyakhala zithi umama nje uyibukanisa nabantu. Angiphathi ke ngengane lo wavelwe iganisa ngenkani ngingabafuni laba bantu laba bakangwenya ehlupheka namhlanje othona lokho iqhubekile khona. Kwenzakalani ngempela? Cha kodwa phela impela ke Ndoni niyoze niphuke ke nijomba ke nijombela abayeni benu nizokhuluma izinto ezinganifuni. Hawu ayisangifuni into zala ekhaya. Awu sasiqinene. Lalela ke dadewethu mhlamba bakutshela abantu iqiniso awenzi kahle awusuye umama oqotho ngendlela wenza ngayo izingane zakho uyayibiza uhlale nazo phansi hayi ubukise ngazo ngoba izingane seyibuka indawo yonke nje uyimemeza uyitshetsha zimsebenzi walutho angikhulumi ke ngaleno eyiganisa ngingafuni nje ukuthi igane kulezi ayigebengu ngingafuni ukuthi igane kuloya muzi ngoba indlela owanekele ngayo dadewethu uma kuke kwanemali uyavaleka indlebe ngiyaxakeka mangibuya umuzi ufile nje ngathi kuhlala amapara ukhona unesibindi sokuthi ukhulume ngibe ngodla hawu kahle ke mntakani wendaba ungasa lo muzokhuluma ngawo ke lona ke shuthi sobele siudwebeke mina nawe ngoba phela nawe owakini lo muzi wena ubhizi uyacula le stage ezinkulu uyacula emabhanoyini ubuka umhlaba wonke wena uzanga wena kini kuzolungisa ufuna kube yimi ngoba mina ngafelwa indoda wena hleli neyakho ungadlali nanso ke inkinga yakho mntaka mama unomhobholo uyangizwa awukwazi ukubongisa abantu ufisa yonke into kube ngeyakho unomona yini umonazela ngishingane oyizalayo uyisebenzisa ukuthi ibe lithuluzi kuzudle nendoda yakushiya wawuvela ungenzi lutho yayikuhlula leya ndoda umuzi wawufili khona njengoba nalo ufili namhlanje angisakondla ngizoyivala ke imali engikufayela yona futhi lo muzi mukuhlula hayi bakhona bakangwenya lalela ke ongwenya bakhona indaba nje khona bakangwenya hayi ke babadlisa inkosi impela ngimfundo wena uzohamba ubuyela kule ndoda yakhe yafika yazokulanda la igqoka ufihle igilo noBoninja nosichama ngapha ube kuzongiqhoshela ngayo lana wa in umuzi kwa in ufuna ukline kanjani lezi ingane ezami mina akwangibona mina ngiza kwakho ngizokubonisa ngoba wenzi kahle njengoba ngisukele emzini wami ngezala ngathatha isikhathi sami ngezala ingoba ngiyabona izinto ezihambi kahle ingoba ngiyabona izingane izogcina zinenzondo nawe ukuthi umama onjani osukela phansi ngizondeke izingane hayi cha mina ungehluli yenza ngendlela yakho kodwa mina la ngizoshiya ngifaka isikhiye ngeke ngisaphila ngilinde ingane njengamanje ithe isendleleni izongitshela kahle ukuthi kwenzakalani lalela futhi le ngane ufuna uyilande kuleya muzi ehlukunyezwa kona ibuyele esikoleni sengiqedile ntombazana sengiqedile awukhiphi impahla lapha ngokutshela ngibonene indlu wayitshela ngalabo phoshozwa bengane othandeka aha othandeka nabehambe sibizela bonke abantu bazolanda lona othanda kanje nokukhuluma nale moto ivulwaphi hey Wantuthuko wena Ngabo nwebeka plan nwebeka khona Yewona mfana uqoke kanjani phela yandlela ukuqola emsebenzini yini balekile Ntoni uqoka noma ukusebenza uhlonipha inkampani hlonipha kanjani wena ungihloniphi Yewona Ntoni yewona mfana uphujabulani uzomazela lapha inhlana naye yini mina Oh sengiyakubona ungena emqondo ajabulani wena ungena emqondo ajabulani samkele ayisho kushoyo ke Ntoni isho kushoyo yini anti kumele ngiyenze mina ngoba ngiyasho ukuthi angihlali nawe ujabulani ngambuza konikiwe Ntoni isho kushoyo so uzanjani emsebenzini engekho ngiphungezi mina ngiyahlanya ekhanda shothi uthi ubhongo Ntoni ngenze njani ngixhashazo wena ngiqhaphaza emsebenzini ngiqhaphaza naye la ngoba selaphi mina ujabulani umbuzi ngani kunikiwe usuwakhuluma nami kanje wena ngenze njani Ntoni ngingahholeli mfana wami ngathi ungiqhaphaza wena awusuke wena zavole endleleni yini lo mama namabomvu manje Ngitheni wena ke wena ngiyangihlusho nina phela Ntoni imgaqweni nina emsebenzini nini ukhulunyo kanjalo nomuntu esimame wena hamba emsebenzini ufice ukuthi ususewashiwe futhi ushayela igceke lapha nanje awu hey mazondi
Awusibutubutu. Wasuglowa kangaka kodwa. Kwenze njani? Awuzinduna. Idlala ngamba kithi. Hayi, ukuyiphatha kahle nje uyabona. Ey, umama athe kuveza shine leyo mhlathi Mazondi. Awusemuhle. Hey. Esezaphela intombi nje ngawo la kule ndawo. Kwenze njani? Ngavashelwa wowe namhlanje. Hayi wena nduna. Bengithi angibuza ukuthi ngabe induna ayinawo yini ucash send. Hayi Mazondi. Hayi. Ngisendela wona. Mazondi kithi hayi. Yini? Udeshe thona. Yini? Uhlazi ufuna imali wena. Manje? Hey, anginamali mina. Ingakho ngenamfazi. Ngihlala ngedwa. Nikhuluma uniform mahala nje nina nile kunilabatheka la emgwaqweni nihamba nipaka. Awulaleli. Anginamali. Ushisani yonke lento leningasebenzi nihlale phansi nifane noMazondi. Mazondi eyamala idliwa umuntu osimama khokhe sendo uthola la. Awu cha ungoqo bo. Hayibo, into enigqokela ama uniform. Akunandaba. Ingakho unuka nje ungagezi ngoba unayo umuntu wesifazane ozokugeza nemali. Hayi cha uyancisha nabo. Ngithi ngilala ngedwa. Awusuka noma ungalala wedwa uba ungalala nento enuka kanje ngawo. Noma ngingalamba kusala ngiyageza. Ngithi wena uyalala. Mina nganginayo indoda. Wathi ngifayelo kheselo kanye kuthola. Angisawufuni kwakhesendo wakho onukayo ongagezile njengawe. Hamba. Manje usho ke Gorgeous uthini ngalesicelo sami sokuthi mina nawe sibe kanje. PK angiboni ukuthi umqondo omuhle loyo. Umngani wami uThandeka enumakoti wakho lo. Angikwazi ukuthi ngenze kanjalo. Lalela la wena ukuthi uthande umngani wakho mina ngihlangana nalokho. Into engiyifuna kuwena ukuthi wena ube la uyami inhliziyo. Yabona uThandeka ngesikhathi sakhe. Suke ngina. So njengamanje kusesikhathi sami nawe yabo. So angifuni lokhu banezathu eningi zokwenza ukuthi ungaqondi. Into kumele yazi ukuthi ngiyakudinga. Futhi ke la endaweni akekho umuntu ophikisana nami. Ngabe ubani ke wena ozophikisana nami? Manje ka usho ke ntombazane uyangifaka noma uyangikhipha. Khona into kumele uyazi. Uyabona uma ungifaka uzobe ungifaka uthandweni, uma ungikhipha uzobe ungikhipha usizini ungifake unandeni. So kuwena ke nikani ukhethe ukuthi ufuna ukwenza njani. Hayi PK angeke ngikwazi mina ngiyakhipha nje. Ngeke ngikwazi ukuthandana nawe okokuqala nje uthandana nomngani wami. Awu uyabona ke ntokazi njengoba soshilo Gorgeous ukuthi uyangikhipha ngikhipha usizini ungifaka uthandweni. Uyabona nje nale hairstyle sizoyishintsha ngisondela la futhi. Awu Bhubesi. Kaphile yapho wena. Yebo nithatha imvumo ukuthi uqhamuka kanjena ngisathi ngiyabiza la ngithola ngesinqanda. Lalela into ezongenzela yona ungokwami crisis la. Misilokhu uvula no wallet shayisela letha wonke. Inkinga la kunezinto zami ezibalekile wena. Ngihlangana mina naleyo nto. Ba yo. Uyabona mama kumele ushintshe style shayi shop wami. Kodwa Bhubesi. Hayi, uzobulala umntana ngezifo lo muntu. Ey. Awu ubani ke futhi lo sengimemeza ngathi angisile ekhanda. Awu Yini? Mkhwekazi phela umuntu ayajwayela ukubizwa kanje wena kanti. Imini. Ngizobheka phela uCashsend lutho. Awu Awungelile hlobo stani. Bakithi bengazi nokuthi ke le mali awuyitholile mina. Kanti senayifaka kanjani bakithi noma kunohlelo lusha lokuyifaka? Uyabona nje mkhwekazi wami mina yonke into ngiyenza ngendlela. Uyabona uthandeka. Yonke into iphethwe yena. Yabona lezi zinto zikuthandeka mina kade ngayikhipha. Mina ngicela ngakuthandeka mkhwenyana le mali mina ngayifuna ku. Uyangixaka wena mawusuthi manje uyinikeza uthandeka. Lo esasingavumelananga ngaye uzokube manje kayifikile kumina ke imali bheka ke. Mina ngihleli mina ngilindile ayikho. Mkhwekazi ngalesa sikhathi ufika la kumina ngangithe hayi yonke into uthandeka uzoqondisa. Kanti ke phela yena umama ekhaya. Mina yonke into ngiyiphusha kuyena mina nje angisathi into lutho la ekhaya kwaphindi angisayazi ke. Ayike kulungileke asilinde yena akashoke ngoba phela angazi ukuthi imali mina kangwenya sebayifakaphi siyangenana ngayiphi inyanga ngoba phela iphelile inyanga manje mina ngilindile mina ngiqhomolozile lapha. Hayi kanti ke mkhwekazi ukhululeke uthandeka ngicabanga ukuthi khona la bambeke khona nje lapha nalapha ngoba phela mina yonke into ngayiqondisa futhi yonke into nje ihlezi kuyena. Ayike angabambeki kuthandeka kwakusheshe kube izikhindi nama vest ngoba ngiyawufuna lo cash send.
manje nalomuntu. Babakhe. Hey. Wenze njani-ke manje? Wahleka wesigqoko segumncane. Sebekwayini kodwa lesi sikhohlakali samama la emagcekeni kwami lana manje la futhi. Awungideleli-ke mina. Uzongisiza nje mina ungangideleli mina. Angizukudelelwa wena mina sengumthakathi manje. Umthakathi wena umthakathi Yabona wena umuntu uyalinga. udla imali emnyeni wami mfowethu Hey, wena. wethande, awuboni ukuthi unyoko lokhuluma naye kanje? Ngiyalingwa. Hayi ngiyangihlangana kunandaba mina. Awusahlangani namhlanje. Awusahlangani. Imali Uyabona Amazon? Imfundiso yakho yonke le. Lona kanje. Angizelanga-ke lokho mina. Wawungamboni kanti usumbona manje imfundiso yami edakiwe. Sekuyimfundiso yami. Ngiyakubona udakiwe mina. Uma wakho lo. Manje ukhuluma naye. Isicathulo sisodwa nimbheke hamba nesicathulo Hlangana. mina ngicela ucash send wami-ke mase ngiyahamba-ke. Umazondi, mina imali ngikhiphile yonke. Uyabo? Uyenzeni imali? Mbuka ukuthi unjani. Angimazi nje. Qhubeka ngizolanda ucash send wami. Uma wakho uzolanda imali. Akhona la ithola, khona la ithola. Mayi ngiyalingwa. Ngiyalingwa phela nami la. Ngifuna imali yokuthenga ugwayi. Yazi ngiyalingwa ngisehlala. Funa imali hani wena? Hayi. Ngiyaphindwa. Mazondi. Yazi ngizozala amawele ngingamili. I went to go for your sin. Watatu, wakshia